and exude conflict. uyobona ubhadlana ngabe ngenza ama-video ngenza namasimbo live Manzwe. Hey, utake waphezulu. Ay, cancel eh. Hey, sasuqedwe kanje. hawu ubawa sivo badlane manje. Nangu Madlebe. I win. Kethi nangu Madlebe. Ngithandela uMadlebe ke. Hawu lawa sobidong. Hawu. Awuyikwala lela uvele bale. Usobile ikhwini zaseThekwini. Ufuna uMadlebe. Hey, Mana lo dalo bazalo byama. sanganele la maseve rasta la nuwa. Ngolibaba. Awu nangu uBigzulu nalo awushilisi. Hawu, sethi yasakubamba sethi ubhadlali. Oh, wathi shilisi hey, cishe wafa shilisi. Oh, waduka shilisi. Oh, sethi ubhadlali. Hayi but kumele simashanga impela ke manje kodwa mina scooter yabona scooter mina kodwa scooter Akadliwe mntamama ubhadlali siligudlile wena.